1 verse 8 to 20. Cela usifundele ke sisi. Bese ngicela uNzuza asifundele ngesiZulu, bani ongasifundela ngesiZulu bangcwele. Daniel 1 8 to 20. Yes. This one. Verse 8 to 20. Daniel 1 verse 8 to 20. Daniel decided not to eat the king's food or drink his wine because that would make him unclean. So he asked Ashpen for permission to make himself unclean. Verse 9. God made Ashpen chief officer, one to be king and merciful to Daniel. Verse 10. But Ashpen said to Daniel, I am afraid of my master the king. He ordered me to give food and drink. To verse 10. If you begin to look worse than young other men your age, the king will see this. Then he will cut off your head because of you. Amen. Can you bow our heads? Heavenly Father, thank you for giving us this verse, Lord. Please may we live in your word. Please may we show your doings through the way we live, Heavenly Father. In the name of Jesus we pray, amen. Sizama ukubafundisa ukuthi siqhubeka kanjani eFM. Ngicela ungifundele Manzuza From verse 8 to 20, to 20. please. Kepha uDaniel wazimisela enhlizweni yakhe ukuba angazingcolisi ngesabelo sokudla kwenkosi nangewayini eliphuzayo. Wayesecela enduneni yabathenwa ukuba angazingcolisi. uNkulunkulu wamnika uDaniel ukuba athole umusa nobumnene emehlweni enduna yabathenwa. Induna yabathenwa yathi kuDaniel, mina ngiyesaba ukuthi inkosi yami, inkosi emisile ukudla kwenu nokuphuza kwenu, iyakubona ubuso benu ukuba buxhozekile kunabafana abayintanga yenu, nilifake engozini ikhanda lami enkosini. Wayesethi uDaniel encekwini, induna yabathenwa eyibeke phezu koDaniel, noHananiya, noMishayeli, noAzariya, ake ulinge izinceku zakho izinsuku eziyishumi, basiphe imfino yokudla namanzi okuphuza, bese bubekwa ubuso bethu phambi kwakho kanye nobuso babafana abadla isabelo sokudla kwenkosi, wenze ezincekweni zakho njengokubona kwakho. Yabalalela kulento, yabalinga izinsuku eziyishumi. Ngasekugcineni kwezinsuku eziyishumi ubuso babo babonakala bubuhle, babekhuluphele emzimbeni kunabo bonke abafana ababedla isabelo sokudla kwenkosi. Inceku yayisisusa isabelo sokudla newayini lokuphuza yabapha imfino. Laba bafana abane uNkulunkulu wabanika ukwazi nokuqonda encwadini nasekuhlakanipheni. uDaniel wayenengqondo kuyo yonke imibono namaphupho. Ngasekugcineni kwezinsuku inkosi eyayishilo ukuthi baza kungeniswa ngazo, induna yabathenwa yabangenisa phambi kukaNebukadnesari. Inkosi yakhuluma nabo phakathi kwabo bonke. Akufunyaniswanga muntu onjengoDaniel, noHananiya, noMishayeli, noAzariya basebemi phambi kwenkosi. Verse 20. Ezintweni zonke zokuhlakanipha nezokuqonda inkosi eyayibabuza ngazo, yabafumanisa bedlula kayishumi zonke izanusi nabathwebulayo ababesembusweni wayo wonke. Amen. Sibonge mntanami, thank you so much. Siyabona la ukuthi uDaniel nabangani bakhe. uDaniel la
He was between 17 and 18 years old. Niyabona ukuthi wayela kuma teenagers. Kodwa umntwana ongaka wakwazi ukuthi athathe isinqumo. Bantu bami, isikhathi esiningi ngizokhuluma nabazalwane ngiqondise kwi-youth, kuma teenagers. Ukukhetha abantu bami, kade ngicula icule lithi akukhange kwabalula. Ama choices akho, they've got consequences ekugcineni. Kuya ngokuthi wena ukhethe kanjani. Ebese ke sibona lapha ukuthi ubani owenza umuntu ukuthi akwazi ukukhetha. uNkulunkulu yena oyazi ukuthi umuntu akwazi ukwenza ichoice. Kwathi lapha ensimini yaseEdeni esonile umuntu uNkulunkulu noma emgxoshe kodwa kazange wamphuca ukuzenzela ichoice. Lokho sikuthola kuGenesis 3 verse 22. Ukube mhlambe kwakuwena uhlala nengane oyikhulisayo umalume noma uanti. Ingane mike yaboshwa mhlambe niyayijele noma ingane yathola ingane wawe uyixosha ekhaya ngithi. Bekwenziwa njalo ingane uyixoshe ngoba isithola umntwana. Kodwa uNkulunkulu wamthanda umuntu kuze kube namhlanje uNkulunkulu usamthanda umuntu. Bantu bami kukhona into eyashiwo omunye wathi mina ngisemncane ngidla ubusha bami. Bantu bami ama choices okudla ubusha aya destroyana. Uma usemncane ningaka siyakubonga uNkulunkulu ukuthi nina la nikhetha uNkulunkulu. Funda izwi understande, musul understandile uliphile futhi. Siyanicela ukuthi ningantshontshwa noma seniphakathi enkonzweni. Abantu balibe be-toilet ungazi ukuthi kwenziwani. Ngiyanicela ingane zami and ne-media iyanibulala anikwazi ukukhetha kahle ngenxa ye-media. Bese siya ku-Proverbs. U-Proverbs konje ngangitheni ngo-Proverbs. Mayethe ugogo njalo sifunde Proverbs, for example namhlanje umhla ka 21 sasofunda watshela ukuthi engisohambiselana ngama dates umhla ka 21 sofunda nangakusasa makumhla ka 22 sifunda uchapter 22 njalo uzophela because khona into esiyifundayo njalo mesifunda uProverbs. Amen. Ngiyacela ukuthi asiqhubekeni ngoba uProverbs unezinto eziningi ezimfundiso lapho. uProverbs kukhona indawo la uthi khona ungadli kakhulu inyosi funa uzuphalaza. Ukuphanga abantu abami nokudla kakhulu. Nokujoba nisemakhaya kuvalwe izikole. Niyakubona ukuthi konke kusezwini ingane zami. Konke kusezwini. But le phrase le isho into eziningi. Kodwa mina ngicela uconcentrate la kini na ne fridge. Liyavulwa, liyavalwa, liyalunguzwa, liyabukwa. Ngiyanicela ke bantawethu ukuthi anifunde nje ukweneliswa. Uyazi ukuthi khona into okuthiwa ilast ngesizulu inkanuko. Nina umuntu mekaphatha igama elithi last niso nicabangele yankanuko. Kanti cha, ukhala. Ukhalela izinto. Nizokhula abantu abami, nikhule nisebenze, ningakwazi ukubeka imali ngoba nikhalela izinto. Kanti umukhulu ususebenza, ama choices le ngikhuluma ngawo. Umukhulu ususebenza ubeka imali yakho at the very same time ubaphe phela nabazali kodwa baye bathi abantu you are not compelled to do that. Banika ikhanda wathi ngempela goga kufanele. Kanti abantu abami isibusiso usithola your first salary unikeze umzali wakho to be blessed. You have to give your salary kubazali bakho. Number 2, uyisaphi salary yakho? Emsukumemeza. As what? As what? It's tight. Uzonikela kuze kube njani? Ukuze kwande ngiyabonga kakhulu. Bese sibuyela ke kubazali. Kulomntwana omncane ongakwazi lutho ona 5 no 6 no 7 akakwazi ukuzenzela ama choices bangcwele. Kodwa wena mzali the way you talk to your child
ingane izoba ilento wena okhuluma ngayo kuyona. Ngizocela ukudlula nje kobaba ningixolele bantabami. I'm 70 years old nabantabami. Ngiyacela ngane zami nenisathola abantwana. Nikhulise kahle abantwana bangakhuliswa uma kube kuphela nikhona nina. Abanye obaba kuthi uma ngabe nemoto, imoto ibe isithandwa sakhe esikhulu kunonkosikazi nezingane. Athi uma ngabe khanda imoto engenela ngaphansi kwemoto, okuyingane eqhamuke, baba ngicela ukubuza, soka wena hambe kumami. Ayobuza kuma, umfana wakho uzokwazi nini izinto zobudoda uma ngabe wena umgxoshe ngesikhathi ungaphansi kwemoto. Uma upenda kuthi kuyeza nakho kuzopenda, suka wena hambe kuma wakho. When is he going to learn to take the responsibility of a family tomorrow mesemdala umgxosha? Siphinde size la the way bantabami ngiyazi ngiyahamba ama conferences ama couples, the way you talk to your wife mnikeza isidima ngani ngoba wena kwesinye isikhathi sindisiwe insizwa injalo imkhethile uJesu, but the way he talk to his wife ukhuluma ngathi ukhuluma ngazi nani. Kuthi uma kumiwe la kubazalwane kuliftwene basamile eminyango kuyezwakala ngaphakathi umgcotsho uthi awushesha wena. iBhayibheli ushelana ubani ozokulandela iBhayibheli kuze kube nehloni abaphakathi emotweni abalindile. Ebese ethi uma Nkosi yami bese sithi into bogogo, hayi mntanami kunjalo nje, hayi osho ukuthi umgcotsho wabandla uphambukile sesimbandanisa nathi. Bantabami ngiphindela futhi kubona obaba. Obaba abafunda ukulekelela izingane kuma homework kungabi into kama kuphela. Noma umntwana esikoleni ubaba akababusisa abantwana noma kuyinto ongayijwayele ngiyacela ukuthi siyenzeni. Ubabusisa abantwana bakho. Nakhumbula kudala ukuthi abantu abadala intshebe ezindala zazibabusisa abantwana. Angizuli bengiphinda ngiquote eBhayibhelini. Isikhathi siyahamba kuningi engifisa ukusho. Sibuye size komama. Ngizonikeza bangcwele amavesi esiquote kuwona. Mama akuthi uma wena ma usebenza, wena sisi, wena auntie, wena omele ikhaya, respect everyone ekhaya. Kukhona iscenario yakenzeka. Ingane kwathiwa ayiphathe into ize nento esikoleni nento engasebenzi. Into engelutho nje, anything kusho uthisha, anything nje engelutho, engenalutho. Kubonakala umalume emesangweni nengane ekseni. Uyabuza umema uthi ha umkhize wenzani la? Athi hayi umntwana uthi angize la ngibona ukuthi hayi ushaya abanye ngoba nami ufuze mina ngiyashaya. Athi uthisha chabo bekuthwena abantwana abaphathe abeze nento engelutho engasebenzi. Children are so innocent. Be very careful what you are saying in front of your child. Auntie uyena ophethe la ekhaya, aunties bese kuthi umalume yena akasebenzi. Hlale ekhulweni kuthiwa uqeda imphako weingane uyinto engasebenzi. Uma ingane isiletha esikoleni iletha lento le ayazi ukuthi ayisebenzi engelutho. Bheka amazwi akho uthi ukhulumani nomntwana. Ithi ivesi ikhulisa ingane ngendlela eyothimisa indala. Injani? Yebo. Ebese ke futhi size kule yokuthethiswa kukababa ethethiswa uma. Hey bantabami, noma ngabe ubaba uselungile usindisiwe kodwa ngane zami don't do that. Kunele ngakhala ingane mi ngithatha. Uyabona indoda Nkosi yami thina sivama ukuhamba indaweni nje Nkosi siyaphuma abandla umfanyana abandla eminyango ingakhala nje ingane amthatha usisi amnikeze yena. She is showing off ukuthi wena yamhlula umkhwenyana wakhe. Noma ngabe kunjalo asishintshane myeni wami, asishintshane nibizana ngo baby, asishintshane baby. Ithatha omunye ingane iphume nayo ibiphathe omunye futhi.
Bantu abami lokugoga kukhulumayo into nani enizoyikhumbula ukuthi awuyazi kodwa iphutha nami ngibe ngilenze ngelinye ilanga. Bese sibuya siza kwibudget yasekhaya. Khetha kahle baba. Ungafuni wena, haleluya. Ukuthengelwa amasudu 6,000. Uma kodwa yena yikazele. Ngoba abantu bayakhuluma abantu abami. Try by all means to balance. Nawe ma, don't overdress. Kodwa ubabe begugelwe. Ebese nebudget yeingane. Izingane ziyabuka. Noma wena uthethisa uma, bese zithi, "Wema, wena uyithumthuma ubaba uthi uyathumzela." Ngani ngoba kusho ubaba when she grows up eba nemndeni wakhe lo mntwana izingane zakhe nonkosikazi is going to treat her like that. Ake singathethisa amakhosikazi ethu phambi kwabantu. Noma ngabe wena ustrong kanjani asingabathethisi amakhosikazi ethu phambi kwabantu. Ikhulumene ekhaya nasekhaya sikhulumele ekamereni. Ukukhetha kahleke lokhu ukhetha amazwi. Bese sibuya ke Sunday school size kunina. Ama choices enabangani. Wena uphuma ekhaya elisindisiweyo, uma usesesikoleni you change. Why? Kumele ukuthi wena umntwana from a godly home. Uma bangani bakho beqala bethi we pastor, ithi wena inkosi ikubusise mpostoli. Mphendule kahle uthi awu ngiyabonga inkosi ikubusise mpostoli. Uma wena ntombazane bekuhleka nawe futhi bethi hawu nanti Virgin Mary. Ngisho izinto ezesho izingane. Bethi nangu Virgin Mary uthi hawu ngiyabonga. Nawe kusasa kuzokwenza kanjalo kuwena. Just wait, God will help you. Bantu abami ngiyacela ukuthi kuma choices wenu ningakhethi ukuthi uma ngabe abangani bakho bethe ngiwazi wangibhora ugogo, wazi wangibhora uma uyabhora. Thandani ukuthi abazali beni basuke benisiza, hayi ngoba benibhora. Uthi omunye umntwana ngisebenza ethuthuzela kwenzeke something kuyena. What hayi ukuthi laba they don't know anything, they don't know anything, they don't understand what love is. She was only 16 years old. Ethi uthi laba bazi ukuthi yini uthando. Mina sengiyalwazi uthando. Ingoba umntwana wephume ngefastela, umntwana uphuma from a very decent home, ephuma futhi esikoleni lezikole lezi. Sefike ethuthuzela sekonakele. Uphume waye ebusuku maqeda kwakhona bambambayo. Nezongane zami ngesikhathi abazali bakho belele wena uthatha imobile ukumedia umzali wakho ucabanga ukuthi wena ulele noma uyafunda kanti awusekho la endlini. Usuntshontshwa amadimoni. Ayantshontshana abantu abama amadimoni. Ayantshontshana amadimoni antshontsha ucabanga akuntshontshe wenza. Lokutobetha lokhu bantu abami akulungile. And nabangani enhlangana nabo kumnandi kuyakitaza usakwenza but ama results akhona mabi. Ikhona into esayikhuluma nani ukuthi uma uhlangana nabantu ongabazi wenze njani. Umngani wami ukuhlangana nanga umngani wami uyaqhamuka uhamba nabafana abawu2 nathi su2 ukuthi senze njani. Angithi manihlangana nabangani beni, oh my god, hi dude. Ngicela uze la. Inkonzo ka Sunday school. Ngicela uze nawe futhi. Nawe mntana Mosa. Ulo mntwana okuhle. Uyamazi uSicebi. Akamazi kodwa uwandile. Yeah, uDube. Akamazi uDube. Ngicela ke ingane zami nami kuniyahlangana. Uhlangana nalabo ufike nomngani wakhe wenza njalo. Angihlangana bafika ngibonana la wenze njani wazi lo wena
awumazi lo msana yenzani hi dude mkhaveke mphake yeah haleluya lona umazi mbingelele wena ufuna ukumhaga ke wena haleluya lenzayo ngoba nganifundisa bingelele phela no angizange ngathi mfana wami don't hug bingele ngendlela enganifundisa ngayo isandla yeah uma ngabe ngiyabonga ke bantu abami uma ngabe efika umfana umazi nokumazi ufika nomunye wena umzalwane how brother oh how bani umhaga lo mazi yomjwayele usehamba nalo munye wena ngesikhathi ethu yeza la kuwena ayimnikeza isandla because you don't know him nangizwa abantu abamiyekani lento yokuhambe nihaga nezipoki stop it nihaga yonke into abantu abami stop it lento yokuhaga ngoba ngesikhathi uhaga umuntu uza nama spirits akhe ngesikhathi kwakhulunywa ukhathi ulala nomuntu ulala nalo uhamba nama spirits akhe uhamba na those things as negative ama cases akubo wena uhamba uxosha wonke ama cases abantu umjuluko womuntu kuwena ushiya before ingculaza abantu abami kodwa ushiya ama cases nezinto eze negative kuwena niya understand ngicela ke sime lento ngoba nonke sekoba idudu umfana ududu intombazana ubru omunye ubru itemu ke la khona ke bese kuba khona item ngine beef naye phela ugogo uyazazi lezi zinyazi bahleka ibeef laba bazalwane mfundisi imbuyazi nomama umbuyazi abanako ukuthi uxabene nobani kuthiwa hayi ngine beef nalona iyoziphele nini le beef anofunda to forgive you must learn to forgive bantu bami uxolelana kuhle ungahlali nomuntu eceleni kwakhe esikoleni ungakhulumisani naye uNkulunkulu akakuthandi lokho fanele ngisho udade wena nilamana naye endlini anoxolelana bese kuba khona lento okungasafuna ukukhuluma isiZulu anisafuna ukusifunda ngicela nisifunde abantu abami isiZulu ngisho ngoba nami nginayo inkinga ngiyacela uNkulunkulu angithethelele to repent lokho kwakwileza ikhathi ukuthi umntwana ebese ehamba ngesingisi nje right through ningcono nina niyasazi nesikhuluma ngicela ke sidlule la ithi umuntu omusha ukhethe kahle ukhetha kukhona izinto ziningi phambi kwakho but okhetha kahle njengoMaria uMaria wakhetha ukuhlala enyaweni zika Jesu kunodadewabo uMartha wayephithizela lokho sikuthola kuLuke 10 verse 38 to 42 ukhethe kahle wakhetha uJesu Kristu bantu abami ubapha amandla bandize njengokhosi abakhetha uJesu abakhethe kahle bayemethemba abamkhethayo abamethembayo bathola amandla amasha bagijime njengezinkosi Psalm 125 verse 1 uJehova ngayo yonke inhliziyo yakhe unganciki ngokwakho uqonde uzophumelela kahle endleleni yakho uProverbs 3 verse 5 to 6 uPsalm 37 verse 4 uthi zithokozise ngoJehova uzokukunika okufisa ngenhliziyo yakho bantu abami uma ufisa ubona kunomsindo kunesiphithiphithi ekhaya khuleka wena it's your responsibility ukhulekela abazali bakho akukuphela ukuthi abazali bona bazonikhulekela it happens sometimes kube khona nje umama or ubaba okunakayo enkonzweni wena busuthi aza kuqhwebe wena busuthi wazwanginaka luzofika usho nasekhaya lo mama uyanginaka nje
awazi that woman ubani omsendile. Usendo uNkulunkulu ukuthi akunake. Uma kubona ukuthi akaboni kahle mhlawumbe into oyigqokile. Bonke uNkulunkulu ukuthi umama ubani noma ubani ukhulume nami. Musu ufika usiyosha ekhaya uthi uyanginaka umama ubani uyangicika. Usuke unenhlanhla mntanami ngani ngoba that woman is praying for you. Njobe kubona manje she will go home and pray for you. Mfana wami uma ngabe kubonakala ukuthi khona angayiboni kahle ubaba othile noma umnye wezinsizwa akubizele eceleni. Mntanami, be very grateful because that person is praying over your life. Lemkhuleke khuleko namhlanje iyogcina nje ususebenza. Ebese kuba khona lama languages lana nokutebhisa ibhlukwe yabanika. All right man. Ukutebhisa bantu abami, it's not decent ukutebhisa ibhlukwe. And it's so rude. Uzosivezela your underwear. Something that is very private. Uzoyiveza wena kubantu. And kuba buhlungu musubona nabantwana aba anointed sebetebhisa. Hayi ngane zami, I'll tell the truth. Bantu abami akukuhle. Noma singafika istyle, but took the anointed one. Bantu aba anointed is not the vicar, abefundisi kuphela. You are anointed. Once wamukela uJesu, you are the anointed one. You are the anointed ones. Wena sekukhona into something in your belly. Abangani bakho umuhamba nabo khona ibhande likhona kuwena lika Jesu Christ la moyo ngcwele. So ke bantu abami ngiyanicela, please stop the nigger thing and ebhisa. Ngani ngoba amantombazane kuthiwa aveza ama cleavage. Kuhlala amantombazaneni ngendaba ye cleavage nomqhewu, but abafana bayeke uma betebhisa. Why? Sakho ntombazane, sakho umntana umfana. Sengivala bazalwane. Ngizovala ngokuthi bheka uDaniel ukuthi wenza njani. Kwathi sekuthiwa ke edlele zonke ibiliboco phambi kwakhe. Benabangani bakhe bathi thina ngeke sikwenze lokho. You are not going to bow koBhali. Kodwa thina sikhoza inkosi uJesu Kristu, sikhoza uNkulunkulu. Wathi ngeke sikudle, wathi sodla imfino. Wena ubazazi bekwe zonke la phambi kwakho, wawuyokubuyeke. Ibiliboco, konke and alcohol, everything. Bantu abami bhekani ukuthi nidlane nifakani la emlonyeni. And be very careful. uNkulunkulu unizungezile wabeka isandla sakhe phezukweni ngemuva nangaphambili. KuPsalm 139 verse 6 bantu abami ngizosho ukuthi angisezukuqhubeka namavesi amaningi ngani ngoba iningi indaba esixoxayo nani. Nina uma ngabe ngingakhuluma njengoba la ngendlela engibhale ngayo namavesi nihleshe nikhathale. Kodwa le ndaba esixoxayo sazoqhubeka futhi siyikhulume kaSunday school. Ngiyabonga abangcwele ukusinikezela lesikhathi. uNkulunkulu anibusise nonke. Ngicela umama uMbuyaze asikhulekele. Before mama sorry ma before mama uMbuyaze asikhulekele. Ngicela ama teenagers, ngisacelela nje ama teenagers baba. Mbuyaze ngicela abantu abami sizonza something eningayazi mhlawumbe nijwayele. Ngicela abantu abami lo line lo wonke lo niguqe lapha kubaba uMbuyaze uzonibusisa. Cela sisheshe. Niguqe nje baba uzonibusisa. In your knees. Hamba noguqa baba uMbuyaze uzonibusisa. Hamba. Teenagers. Oh nabafundisi abanye siyabonga. Baba wethu ongcwele egameni lika Jesu Christ waseNazaretha
Baba wethu namandla onke naba abantu abasha egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sibanikela kuwe othe baba wethu ongcwele masikhumbule ensukwini zobusha bethu ngegama lika Jesu waseNazaretha bafihle Nkosi egameni lika Jesu Kristu unamandla wena uyaphila uNkulunkulu wethu ongcwele sibanikela kuwe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha greater is he that is in us than the one that is in the world. Egameni lika Jesu bafihle egameni elinamandla bafihle kuma choices zabo egameni lika Jesu bafihle baba wethu ongcwele lokuthenga phandle kwakho singenze lutho bafihle uNkulunkulu wethu ongcwele egameni lika Jesu Kristu uthephe kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami amasande ehayidesa wakulahlula egameni lika Jesu Kristu akukho kunamandla okuhlula Nkosi bandla lakho bafihle Nkosi engcwele baba wethu ongcwele besaphuma Nkosi baba wethu ongcwele beya ezweni egameni lika Jesu Kristu bafihle baba wethu ongcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha bafihle wena onamandla othe masihlale kuwe ngoba ngaphandle kwakho singenze lutho bafihle uNkulunkulu wethu ongcwele egameni lika Jesu uthi asibambene nanyama nagazi kepha sibambene nemimoya yamandla obumnyama egameni lika Jesu Kristu bafihle Nkosi bahlome zonke izikhali zikaNkulunkulu ukuze bakwazi ukuzabalaza ngosuku olubi nalapho Nkosi sebemile Nkosi baba wethu ongcwele bagcine Nkosi namandla egameni lika Jesu Kristu inkalo zabo ziboshiwe ngeqiniso befakile Nkosi isivulelo sesifuba baba wethu ongcwele izinyawo zabo zilungele ukushumayela ivangeli beqolile isiqolo sensindiso baba wethu onamandla onke bephethe Nkosi inkemba kamoya eyizwi lakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha bagcine Nkosi bafihle Nkosi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Jesus. Siyabonga baba egameni lika Jesu uNkulunkulu wethu onamandla wonke sibonga izwi lakho uNkulunkulu wethu elimbewu elwile phakathi kwethu uNkulunkulu wethu onamandla wonke siyakhuleka baba ukuba senze sibe inhlabathi evundileyo ukhulume kahle uNkulunkulu wethu phakathi kwethu sifundisa thina singabazali ufundisa abantwana bethu siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi wena uNkulunkulu osinakekelayo owazi idingo zethu zikamoya owazi idingo zethu zenyama namhlanje Nkosi sikubonile baba ungenelela sikubonile Nkosi usenza Nkosi ukuba sibe lento ofuna sibe yiyona uNkulunkulu wethu nangezwi lakho siyakhuleka ke baba ngisho sesemakhaya uNkulunkulu wethu uqhubeka izwi lakho Nkosi kulinisele empilweni zethu siyabonga baba umntwana wakho okhulume ngaye uNkulunkulu wethu ukusiqwashisa egameni lika Jesu phinda baba umkhulise umbusise egameni lika Jesu siyakhuleka ke uNkulunkulu wethu onamandla wonke izwi lakho baba lihlale njalo linkenteze endlebeni zethu siza baba ukuphila kwethu uNkulunkulu wethu sithembe wena sikhulekela nabantwana bethu uNkulunkulu wethu bafihle baba kuyo yonke imoya uNkulunkulu wethu ebhekene nabo ngaphandle uNkulunkulu wethu ongcwele siyakhuleka sigcinele bona baba ngisho ezikoleni yonke indawo abaya kuyo uNkulunkulu wethu ongcwele sibabheqa igazi lika Jesu konke usathana akucabangayo ngabo siyakubhidliza
ngegama lika Jesu waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi usiphe bona siyabonga baba ukuthi usithembile ukuthi sobakhulisa nangendlela oyifunayo uNkulunkulu wethu ongcwele siyakhuleka sibaletha kuwe uNkulunkulu wethu sikhulekela nothisha uNkulunkulu wethu obabekile ukuba bafundise abantwana bethu uNkulunkulu wethu basize batshala iqiniso batshize Nkosi batshala izwi lakho linjengoba linjalo kuyisikhathi noma ngesona ngegama lika Jesu waseNazaretha baba thatha udumo lonke in Jesus name amen. Oh Baba Gia